yebo ngizocela uhlabelele uma siqeda ukuhlabelela ngibe sengicela ukuthi ubaba wethu ubaba Maseko asikhulekele sesikhulekela izwi ukuya ezweni. Ngiyavuma mangaliso okaKristu mfeli wakushiya
Baba wethu ongcwele, Hallelujah. uNkulunkulu onamandla. Siyabonga baba, siphambi kobuso bakho Nkosi. Namanje uNkulunkulu onamandla, sizolalela Nkosi izwi lakho baba osuzolikhuluma manje uNkulunkulu olungileyo. Sicela baba uvule izindlebe zethu Nkosi. Sizwe konke baba ozokukhuluma manje baba olungileyo. Susa yonke baba imicabango yezwe. Susa yonke imicabango emibi babona amandla ezokwenza ukuthi singakuzwa ukuthi uthini baba. Susa babona amandla nokunye baba kuzohlala baba ingqondweni zethu. Ususe babona amandla izwi lakho kuthina baba. Siyacela baba ulungileyo Nkosi. Mase likhulumile izwi lakho baba kuthina bese siyalenza baba ulungileyo. Senza njengalokho babona amandla usulikhulumile kuthina baba. Siyacela baba ulungileyo Nkosi. Nomntwana wakho ke baba ozoma njengamanje uNkulunkulu phambi kobuso bethu kungabe uyena baba ulungileyo ukhulumayo kepha Nkosi ukhulume wena phezulu kwakhe baba ulungileyo. Ingakho babona amandla sicela kuwe babona amandla indlebe ezivela kuwe Nkosi zikamoya ukuthi silalele ngazo baba ulungileyo. Ingoba Nkosi kuzokhuluma wena baba ulungileyo. Siyacela ke babona amandla mphakamiseke umntwana wakho baba ulungileyo hlala kuye ke baba umqinise baba ngesandla sakho sikaMoya Ongcwele. Umqinise baba ngumsa wakho egameni elihle likaJesu Kristu namanje kuze bephakade. Amen. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyaphinda ngiyathoba angcwele kakhulu. Ngiyathoba phambi kwenu ngiyabingelela. Okwesibili sesiya ezwini losuku uLuka 12. Ayiselokhu uNkulunkulu esinikezile lesi sihloko sofunda uverse 13 and then 35. Luka 12 from verse 35 size sifike uverse 40 bese siyofunda amavesi awu-3 okugcina okungasho ukuthi lawa esiwajongayo awabalulekile senzela isikhathi. Isihloko kuseyiso esithi be ready for the day of our Lord Jesus Christ coming. Lunga. Sibonga uNkulunkulu ukusithanda thina bangcwele esikhona la. Ngoba uNkulunkulu salokhu esilungisa, esihlomisa, esiyalela. Yabona umuntu mayezothatha uhambo lwendlela angayazi. Uyeqala afuna abantu abazomyalela ukuze le ndlela ayihambe angaduki. Nathi uNkulunkulu bangcwele uyasiyalela ukuze malifika lolu suku sisaphila singasali. Nathi uyasiyalela ukuze noma singafa manje singcwatshwe kodwa sivuke kuqala njengokusho kwezwi labaseThesalonika bekuqala chapter 4 elithi bayoqhamuka kuqala labo abalale bemisebenzi yabo ilungile. Namhlanje ke bangcwele upart 13G. Esonto edlule bese no part 13F. Upart 13G. Ngiyacela ukuba sifunde
masisuka kuLuka 12 bese siya ku2 Peter chapter 1 sifunda verse 10. Isihloko siyafunda incebo ethembekileyo verse 35. Izinkalo zenu mazibe ziboshiwe nezibane zivutha. Nani yibani njengabantu ababheke inkosi yabo ibuya emshadweni ukuba nxa ifika ingqongqotha bayivulele masinyane. Zibusisiwe lezo zinceku okuyakuthi inkosi nxa ifika izifumane zilindile. Ngiqinisile ngithi kini iyakuzibopha ukhalo izihlalise ekudleni ize izikhonze. Noma ifika ngomlindo wesibili noma ngowesithathu ifumane kunjalo. Zibusisiwe zona lezo. Kepha yazini lokhu kokuthi uma umninindlu ebesazi isikhathi isele ebeliza kufika ngaso ubengayikuvuma ukuba ifohlwe indlu yakhe. Nani manibe nilungile ngokuba indodana yomuntu iyeza ngesikhathi eningasicabangiyo. Verse 57, 58 and 59. Pho yini ukuba ninganqumi ngokwenu okulungileyo na? Ngokuba nxa uya enkosini nomelene naye ncengisisa usesendleleni ukuba ukhuleke kuye. Funa mhlawumbe akukhudulele kumahluleli, umahluleli akunikele kulo iphoyisa, iphoyisa likuphonse etilongweni. Ngithi kuwe awusoze waphuma khona uze ukhokhe ifadiki lokuphela. Haleluya. Inkosi mayibusise ukufundwa kwezwilayo. Amen. Bangcwele ivesi lokugcina libuhlungu. Iqinise libuhlungu lokuthi uma konke lokho okukhulunywa njengamanje. Haleluya. Amen. Konke lokhu uNkulunkulu asekukhulumile njengoba sesikuphathi 13F nje nalokho azokhuluma namhlanje. Uma mina nawe mzalwane singanqumi okulungileyo esikwenzayo kulokho okukhulunywayo sikuyeke. Esikukho njengokulokho okukhulunywayo siphume kukho. Ethi inkosi asikwenze sikwenze. Uma singakwenzi lokho bangcwele singanaki njengoba kukhulunywa. Uthi lithi verse lokugcina 59 bazalwane. Kuyofika isikhathi la usuphonse etilongweni, kuphi etilongweni? Isesihogweni. La ongeke usakhipha lutho noma izinyembezi ngeke zisasisiza. Alibonge igama lenkosi. Noma imali ngoba phela naba nemali uNkulunkulu akazubuka ukuthi ayisigwilile sangizosisa esihogweni. Uma nje singanqumanga okulungileyo njengamanje sisaphila leso sigwili leyo billionaire noma leyo millionaire uma inganqumanga leyo billion lakhe angeke kusakwazi ukumsiza. Alibonge igama lenkosi. And then useyoba setilongweni impilo yakhe yonke okungukuthi bangcwele sincane kakhulu lesi sikhathi thina sisiphila lana. Sikhulu kakhulu makukhulunywa ngama-1,000 years. Sikhulu kakhulu esokuphila esihogweni. Inguna phakade. So kungcono ngihlukane nalezi zinto uNkulunkulu athi akazifuni okwesikhashana. Ukhona umuntu bazalwane esake samuzwa sishiye kwi-Old Testament. Sikhulume nje njengamanje nje. Ukhona esake samuzwa kuthiwa uhambe emhlabeni eseno200 years. Akekho. Futhi angazi noma ukhona nowakwafika ku150 years. So niyasibona ukuthi sincane kanjani isikhathi. Most of the people bashona beneminyaka less than 100. Alibonge igama lenkosi. Niyayibona ukuthi incane kanjani eminyaka. Kodwa ngale kubalwa inguna phakade ubani olazingo lapha ukuthi iminyaka ingaka. Kodwa ukhona 1,000 wabantu azothi ma uNkulunkulu ekhuluma njengamanje ethi uyeke ukuthi ukuyeke
ukhona 1000 la kuthiwa inkosi uJesu yobe isiphila nabaye emhlabeni abazolalela lamazwi akhuluma manje. Okusho ukuthi siyasaze sokuphila kahle isikhathi 1000 nenguna phakathi. Kodwa esokuhlupheka uphile esihogweni ngoba bakhona elithi izwi lenkosi njengamanje alikafiki usuku lokuphoswa echibini lomlilo, kodwa vele abafe bemsebenzi yabo imibi bengayamukeli inkosi uJesu bayasha njengamanje babekwe endaweni la besha khona. Alibonge igama. Ngicela siya ku2 Peter chapter 1. So kubalulekile ukuthi ungayithathi njengomdlalo indaba eyenziwa la. Ungakuthathi njengomdlalo ukukhuluma kaNkulunkulu efonini yami neyakho phakathi nezinsuku. Namhlanje uzokhuluma futhi efonini yami neyakho uNkulunkulu ngobaba umpostoli izongena inkonzo. Haleluya. Nayizolo ukhulume, yabo izolo ukhulumile uNkulunkulu bangcwele. Amen. Yabo inkonzo yesibili. Hayi bazalwane kulungile. Asifunde 2 Peter chapter 1 verse 10. Ngakho-ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza uqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngokuba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Ngisacela sifunde kwi-New King James. Khona igama engilifunayo lapha kwi-New King James lo verse 10. Second Peter chapter 1 verse 10. Therefore, brethren, be even more diligent to make your call and election sure. For if you do these things, you will never stumble. Alibonge igama lenkosi. Diligent. Alibonge igama lenkosi. Umuntu akenze kube diligent. Lesho kuthi ngahlanhlele igama elithi diligent uma sikhuluma ngesizulu liyasho ukuqiniseka. Kodwa kukhona igama elingena khaka makhulunywa ngo-diligent. Ophelela. Alibonge igama lenkosi. Umuntu uma edrive ehamba emgwaqweni drive noma kanjani wenze njani? Uyaphelela. Umuntu uma ephethe izitshe ezifayo akayibambi nje ngesandla lesa ahambe nje ahambe khuluma nomuntu ongapha kodwa ebeyibambile ezona ehamba. Uma uphethe izitshe ezifayo amaglasi afayo wenze njani? Wabamba ngani? Ngokuphelela. So uthi umpostoli uPetro asenze umuntu nomuntu akenze acophelele akhuthalele ukucophelela. Alibonge igama lenkosi. Nombuzo omkhulu ke mzalwane engifisa ukubuza ukuthi wena nami ekukholweni kwethu siyacophelela yini ukwenza qiniseke ukubizwa nokukhethwa kwethu ukuze singakhubeki? Siyacophelela yini? Phela uma wenza cophelela alikho izwi elikhulunywa uNkulunkulu wena ozobuka uMama Maseko uthi khuluma uMama Maseko. Haleluya. Uma wena wenza cophelela efonini yakhe egroupini ayikho inkonzo ozoba busy wena uthi ayikhuluma ubaba uNsibanje. Alibonge igama lenkosi. Uma wenza cophelela ukubizwa nokukhetha kwakho usuku nosuku undlebe zakho zicijile zicijele ukuthi ngifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu yini athi ngiyibambile kodwa kudingeka ngiyidedele. Alibonge igama lenkosi. Namhlanje ngizwe kuthiwa kule group esikuyona umuzo ozothumela izwi. Awuvele uma wenza cophelela ukubizwa nokukhetha kwakho awusho ukuthi uyadeleza ukuthi uzothini kuMusa. Futhi mhlambe phela ingane ngizoyikhulumela nje iminute elilodwa uvela ungana kodwa uthi
yabona lo minute elilodwa noma lawo masekendi awu-30 azokhulunywa umuzi ngifuna ukuwezwa ngoba akukhuluma umuzi kodwa kukhuluma abantu ngoba umuzi uzobe engangitsheli ngey'ndaba zakubo sizwile ukuthi izolo badla i-breakfast cha uzobe engangitsheli ngama-breakfast amnandi akubo haleluya kodwa uzobe engitshela ngani ngezwi alibonge igama lenkosi so ngenxa yokuthi nguhlobo lomzalwane olucophelelayo aluhambi noma kanjani alwenzi noma kanjani aluthathi izwi likaNkulunkulu lufanise nophuthu noma i-rice noma u-chicken wakubo ngicabanga ukuthi bayezwa bazalwane ngicabanga ukuthi kuyezwakala yabona angazi ngivamisile kade abazalwane bawofakazi njengoba sesikujinje kade sasibuka leli verse kade ngangilibuka leli verse kwi-New King James kade ngangimbona lo diligent kodwa uNkulunkulu ungenzisa isimanga kuleli sonto yazi wangenza ngamnaka lo diligent ngamnaka lo diligent ngaze ngayibuza mina Nkosi engabe mina ngiyacophelela yini alibonge igama lenkosi ngiyacophelela yini mina ukuthi lobo uKristu engikubo akusiyona indaba yomndeni wami ukuthi hayi ngoba ngesonto kuthiwa sobe sihlangene siwumndeni wakaMaseko noma ke umndeni wakaMsana hawe ngizoke ngibone o-anti bami bakaMsana awuye kade bangabagcina phela ngeza ngazogana la kaMaseko akusiyona leyo nto bazalwane akusiyona indaba yokuhlangana nomndeni wakho le akusiyona indaba mhlawumbe emnandi ukuthi sizwile ukuthi usibani une-birthday ayisifuna ukuyobona ukuthi engabe kule birthday kuzobe lingakanani ikhekhe no bazalwane yabona lapho awuphoqelekile ukuthi uhambe uye kuleyo birthday but ezwini likaNkulunkulu uNkulunkulu esenze ukuthi kunezwi eliza kuwe ngqo noma kufanele kube wuwe oya kulo ngqo cophelela mzalwane cophelela alibonge igama lenkosi ngithi abazalwane bangizwile senza njani bazalwane siyacophelela ukuthi uNkulunkulu uthini kuwe nakimi umzuzu nomzuzu uma mzalwane uzosuka namhlanje ungayi kokucophelela ezami izandla igeziwe alibonge igama lenkosi alibonge igama lenkosi ngoba uzwile and ngigcizelelile ukuthi uNkulunkulu ungenze ngamnaka lo diligent haleluya amen namhlanje uNkulunkulu uzokhuluma ngezinto mina nawe mzalwane ekufanele singazenzi yangizwa mzalwane singazenzi uma ngabe bekwenzekile sizenza cophelela ukuthi usuka la uyolwa naso haleluya amen cophelela ukuthi usuka la utheme ubaba izono kwisambulo 2 wafunda ivesi ubaba umpostoli ngathi hayi angisazi ke Nkosi angisazi athi uthi ngiyayazi imisebenzi yakho nemizamo yakho alibonge igama lenkosi yabona leli lemizamo engizophetha ngalo kodwa kuyangiphoqa ukuthi angiqale ngakho manje ngoba uNkulunkulu vele akhuluma ngakho kwizolo ngoba umpostoli ikhona yini imizamo mzalwane ocophelela ukuyenza ukusuka ebubini na alibonge igama lenkosi uJesu Kristu inkosi ikhona yini imizamo onayo miningi ke imizamo hayi kakhulu uvele wayisho ubaba ngisazi noma lesithathu
yebo inkonzo yangolwesithathu impela uvele wayisho ubaba mangeyonelo esibili ngesikhathi kade ekhuluma kule nkonzo akhulume ngokuthi abazalwane abafunda ukuyikhulekela ngoba uma yena efa emhlabeni ehamba emhlabeni yobe kusho ukuthi kuphelile ngempilo yami neyakho uvele wakusho ubaba ukhulume ngokuthi 1 imizamo okufanele ube nayo amukela inkosi uJesu okay ke sewayamukela inkosi uJesu kodwa ukhona lo mzamo ekufanele uwenze mzalwane ukuvuma isono sakho usilahle alibonge igama lenkosi ngoba izwi lenkosi lithi uma umuntu esivumile isono kodwa wabuyela kuso uNkulunkulu noma kube semthethelile wenze thethelelile wenze njani uNkulunkulu uyasivusa alibonge igama lenkosi vuma ulahle alibonge igama lenkosi khona manje imemezelweni bengikhuluma ngezinto ukuthi abazalwana basho ngoba kukhona ezinye izinto kufanele uyilahle bukoma physically njengezinto ekufanele uyisuse mhlambe bekuyizinto obuyigqoka emzimbeni wakho engafanelekile sekufanele uyisuse ngisho emehlweni akho ziwardrobe zilahle mhlambe izinto izitsha khona izitsha mhlambe engafikanga ngendlela bezingisiza ngidla ngazo kodwa ayifikanga sekufanele ngiyilahle kanjani bukhoma iTV engayithola ngendlela so imizamo yakho ungamukela inkosi uJesu uyazilahla ukhona ufakazile wathi khona izinto angafuni ukuzisho ngoba zishaya yena uyabona izinto ongafuni ukuzisho ngoba ishaya vele uzisho ukuze zingaqhubeki nokukushaya alibonge igama lenkosi ngoba phela njengoba zimanxe usumanxe bandishawa yilezinto kodwa ngamhla wazisho wayilahla ngeke iqhubeke ngokuzishaya elile nje andeni inkosi uJesu ibisiyawapholisa amanxeba haleluya amen alibonge igama lenkosi and then bese uyakhuleka mzalwane ungene kwi-fasting ungenela isimo esikwehlulayo amen nazi-ke izinto sengiqale ngayo kimzamo ngoba bengithi ngiyogcina ngayo ukuthi omunye umuntu uzothi hey sengizwile ukuthi asiyazi into eningaka ngiyeke ukuthi yini ngizokwenza kanjani uqalaphi nazi ikhaya vuma bese uyashiya vuma uyisuse emehlweni akho uma ngabe kuwukuthi leli bhodlela lakaTupperware liyangikhuba endleleni ngisaba sathe ngithi ngiyacophelela ukwenza okuhle phambi kaNkulunkulu kodwa nanti leli bhodlela angisuseni akusubhodlela ngoba manje ngiyafuna mina ukuthi ungicophelele ukwenza imiyalo kaNkulunkulu ngoba manje liyangikhuba yinele ngingalibona nje sivuke nalesi sono nalesi ngibone sengiyenza le akusuke le bhodlela mangabe ukuthi kufanele lisho alisho vuma ula izinto ebangcwele cela sifunde ngizothanda ukuthi nje sifundeke kakhulu namhlanje ngingakhulumi kakhulu ngiyamfisa uNkulunkulu ukuthi angisize ambule kubazalwane ngesikhathi kufunda umzalwane ezwe ngachazi kakhulu ngicela siye encwadini yabahluleli kwelesilungu uJudges chapter 21 esifunda uverse 25 izinto okufanele senze njani bazalwane singazenzi ukuze inkosi yethu Jesu mayisibuya izolanda ibandla layo singasali sihambe siyodla ini ifa lezulu njengoba sibizana ngeyidlalifa nje amen ukuze siyodla ini ifa lasekhaya ezulwini sibona umbuso ngicela sifunde verse 25 yes Ngalezo zinsuku kwakungekho nkosi kwa-Israyeli yilowo nalowo wenza okulungile emehlweni akhe. Asifunde kwelesilungu
Judges 21, verse 25. In those days, there was no king in Israel. Everyone did what was right in his eyes. Yes, niyezwa ke bangcwele. Ngithanda leli lokuthi umuntu wayenza what is right in his eyes. Niyezwa bangcwele. Akekho ayikho inkosi lithi izwi likaNkulunkulu mina nawe mzalwane. Yangizwa yini? Awufunda uverse 20 walapha. I mean uverse 24 walapha. So the children of Israel departed from there at the time, every man to his tribes and family. They went out from there, every man to his inheritance. Yeah, ake sizwe lesi sizulu kuthiwa. Verse 24. Abantwana bakwa-Israyeli bamuka khona ngaleso sikhathi yilo nalo waya esizweni sakhe nasemndenini wakhe. Baphuma lapho yilo nalo waya efeni lakhe. Kanti thina singabaliphi ifa? Singabefa la kuphi thina? Singabefa la kuphi thina bazalwane? Hayi emafeni emndeni yethu. Hayi emafeni ehlobo zethu. Singabefa lani lasezulwini. Kuthiwa ke kule ndawo kwakungasekho nkosi ebonisa umuntu neluleka umuntu neyenza ukuthi umuntu ayibone indlela embi nenhle. Niyezwa bazalwane? Uthi uverse 25 umuntu wayesehamba njengokubona kwakhe. Niyezwa yini? Bakuthi umuntu akayiphuzeli utshwala phela kuhle nje emehlweni akhe yena ahamba ku right kuye. Ngithi ngizwile kwelesingisi wayenza lokho ku right kuye. Webazalwane, uma nje kungathiwa nje ingane yakho ayiqale nje yenze into right kuyona, ungajabula ngoba nje ma ingane yakho nje ifuna ukwenza into right kuyona, ingayithatha nje le TV yakho kade uyithenga izolo even tholitshe nje la emnyango ku right phela kuyona ngithi iphahlaze le TV iphahlaze phele ngayo kade uyithenga izolo mhlambe awukaqali nje uqala ukuyikhokhela usakhokha i-deposit ku right lo ku right bazalwane awukho right phela kuyona ku right umuntu engaphila ngendlela right kuye. Makuthi nje ingane yakho ubekile imali yakho 250 okugcina ubekele wena ukuthi uthenge ukudla kudle wena nayo, kodwa ngoba phela ku right emehlweni yakho uthathe nje lo 250 iyoyingenela lapha eKFC idle iphuzele ethanda ukuphuza ibuye izothi mangicela ukudla khona uDabe. Right phela kuyena yona nje right kuyena. Angithi yazi kuthiwa laba abantu kulesi umuntu wayenza okunjani okuright emehlweni wayengenankosi. Uthi uNkulunkulu namhlanje mzalwane ungayenzi lonto ukuhamba ngendlela eright emehlweni akho. Hamba ngendlela eright emehlweni kabani? kaKristu Jesu inkosi yethu. Umuntu nomuntu akabe nenkosi ebusa kuye ezomtshela ukuthi akukho right lokho abese yakiyeka. Hallelujah. Ngicela siye 2 Timothy chapter 3 sifunda verse 1 sigcine verse 7. Izinto athi uNkulunkulu asingazenzi ukuze sicophelele ukukhuthalela ukubizwa nokukhethwa kwethu. Abadukisi bezikhathi zokugcina chapter 3 verse 1. Kepha yazi lokhu ukuthi ezinsukwini zokugcina kuza kuvela izikhathi ezinzima, ngokuba abantu bazakuba ngabazithandayo, nabathanda imali, nabazigabisayo, abazidlayo,
nabahlambalazayo, nabangalaleli abazali, nabangabongiyo, nabahlazisayo, nabangenaluthando, nabahlebi, nabangazithibi, nabangenabumnene, nabangathandi okuhle, nabaphapheli, nabanamawala, nabakhukhumele, nabathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu, nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu, kepha amandla akho bewaphika. Labo-ke wobagwema, ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezindlini bethumba abesifazane abasindwa yizono, beqhutshwa yizinkanuko eziyizinhlobonhlobo, befunda njalo, kepha bengeke bakwazi ukufika ekulazini iqiniso. Hallelujah. Bangathiwa-ke asiyingxozululo ngazinye ngazinye lezi zinto zikhona ezini lenkosi. Ngazinye lezi zinto ekuthiwa singazenzi zikhona ngakunye kunevesi lakho. Alibonke igama lenkosi. Ngakunye kunevesi lakho akhulumele ngakho inkosi uJesu. Lithi izwi lenkosi asingasenzi zonke lezi zinto. Leli vesi elithi kukhona abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla akhe bewaphika. Kukhona laba bantu njengoba ngikhona la, njengoba ngime la, ngizothi mangihlukana nami la, ngihambe niye emakhaya, ngisale mina ngenza izinto la endlini noma ekameleni, noma ngihambe ngiyokwenza izinto eziphambene nemiyalo kaNkulunkulu, kodwa kade nginani la, angithi kade ngishaya izandla nani la, kade ngithandaza nani la, nginesimo sami sokumesaba uNkulunkulu, kodwa mase ngingedwa liyashona nje ilanga ngingalifundanga izwi likaNkulunkulu. Mase ngingedwa, hayi ukukhuleka kuNkulunkulu. Lowo muntu ugcina ehamba eyaphi eyothwala. Ngifuna ukuthi mangikhuluma bangizwe, ngifuna ukuthi mangiqhamuka bangihlonele. Kukhona nokuthwalela ukuthi ngifuna mangiqhamuka izikhulu zami zingangiboni ukuthi mina ngenza u1 no2 no3, kodwa ngizokhuluma mina ngawo kubantu, kodwa mina angizuwenza. Nginesimo sami sokumesaba uNkulunkulu, kodwa amandla akhe ngenzani yawaphika. Haleluya. Uthi kuNkulunkulu umuntu ocophelela ukuthi ukukhethwa nokubizwa nokukhethwa kwakhe ungamkhubi, angakhubeki ngakho, kuhlale kuhlanzekile, akazenzi lezi zinto. Ngicela siye ku1 Corinthians chapter 6 sofunda uverse 9 no 10. Izinto athi uNkulunkulu mina nawe asingazenzi, asingangeni kuzo. Kepha anazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Ningadukiswa nazifebe, nabakhonza izithombe, naziphingi, nazihlobongi, nabesilisa abalalanayo, namasela, nabahahayo, nazidakwa, nazithuki, nabaphangi abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Amen. Sacela ufunde uverse 9 ngaseqala. Kepha kanazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu na? Amen. Angithi thina abazalwane njengoba silana silwela impi. Thina nathi silwela ukuthi singayikolidli ifa lombuso wezulu. Thina silwela impi bazalwane, ukulidla ifa lani lombuso wezulu. Ngakho lithini-ke izwi likaNkulunkulu, uma thina sifuna ukulidla ifa lombuso wezulu asizahlukanise nobani nalaba bantu.
kubalwe ngisho abesilisa abalalanayo kubalwe ngento uma wathi ubaba umpostoli uma sekuthiwa abesilisa abalalanayo kusuke sekushiwo nowesifazane ngeke kubuye kuphinde kuthiwe nabesifazane kodwa kuRoma 1 from verse 22 bayabala bahlukaniswa alibonge igama lenkosi makabonge uJesu ngicela siye ku2 Corinthians chapter 6 siqale verse 14 izinto uNkulunkulu athi asingazenzi uma siwuhlobo labantu olunquma okulungileyo Luka 12 verse 57 uma siwuhlobo labantu olucophelela bizwa nokukhethwa kwethu ukuze singakhuleki maningaboshelwa ejokeni linye nabangakholwayo ngokuba unakuhlanganyela kuni ukulunga nokungalungi na unabudlelwane buni ukukhanya nobumnyama na unakuzwana kuni uKristu noBeliyali na unasabelo sini okholwayo nongakholwa na linakuvumelana kuni ithempeli likaNkulunkulu nezithombe na ngokuba thina siyithempeli likaNkulunkulu ophilayo njengokuba washo uNkulunkulu ukuthi ngiyakuhlala phakathi kwabo ngihambe phakathi kwabo ngiyakuba nguNkulunkulu wabo bona babe ngabantu bami. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Uthi uNkulunkulu asingakwenzi lokhu ukuboshelwa joka linye. Ngithushilo lapha yana uMose. U1 Corinthians chapter 15 verse 33 maningakhohliswa ukujwayelana nababi kwenzani konakalisa ukuziphatha kwenu okunjani okuhle. Haleluya. Ngicela siya kuZenzo 5 nanti leliya vesi elilapha ngasekugcineni soke ngaqala ngayiqala ngasekuqaleni la abapostoli bakaKristu Jesu babeboshwe abaJuda ngoba befundisa ngevangeli likaKristu Jesu. Khona leli vesi ngiyacela umbukela leli vesi elithi sizolalela bani thina singalaleli uNkulunkulu na silalela uNkulunkulu noma silalela abantu. Sayixoxa indaba ngoba kuzosithatha isikhathi ukuyifunda yonke. So abafundi abapostoli base beyaboshwa. Haleluya. Base beyaboshwa abapostoli beboshelwa ukuthini abangakhulumi ngevangeli lobuKristu. Kodwa uNkulunkulu bangcwele omkhulu kakhulu athi kuMahubo 145 mangaphosisi go verse 3 athi ubukhulu bakhe abuphenyisiseki. Athi kuRoma 11 lapha go verse 31 athi ukuhlakanipha kwakhe kujulile ubani ongafinyelela kukho. Nezakhe izindlela uNkulunkulu ayiqondakala wafika beboshiwe ngoba ndlalifa ezulu uma sicophelela ukubizwa nokukhethwa kwethu ayikho into eyoma endleleni yethu. uNkulunkulu wethu ngisho uSathane ethu uyasibopha ngisho isitha sethu uSathane ethu uyasibopha ngisho isitha sethu uSathane ethu uyasihlasela uyoma ngakithi. Lelizwi iZenzo 5 lithi ke lapha ngaseqaleni beboshiwe kendlini ababeboshe kuyo uNkulunkulu inkosi uJesu yathuma ingelosi yenzani yafika yazoxegisa okhiwe ngabo. Haleluya. Yayisithi ingelosi phumani la nini nihambe nina niyofundisa ngoKristu Jesu. Alibonge igama lenkosi. Baphuma benza njalo kwafika isigijimi. Ngiyacabanga ukuthola le mzalwane lo vesi. Kwafika isigijimi
sazothi sitshela abani abapriest babaJuda sathi laba bantu kwathumela it's like kwathunyelwa ama security kwathi awahambe la bafika ama security kuvuliwe lapha bangaqonda ukuthi kuvule bani kanti inkosi uJesu okuhlakanipha kwakhe akekho ongafinyelela kukho alibonge igama lenkosi omandla akhe akekho ongafinyelela kukho lithe izwe silithole phakathi nezinsuku egroupini kaThomas Branch uIsaiah 30 lathi lithe ukuphefumula nje kaNkulunkulu uNkulunkulu nje ethi kuba umlilo kuba izikhukhula wathi indebe zikaNkulunkulu ziba umlilo oqothulayo kwenze kanjalo umumi kahle emzalwane ucophelela uNkulunkulu uyakusebenzela haleluya ofika ingulosi bafika ama security athi hayi bokuvuliwe lapha futhi abekho ke laba bantu ababoshiwe haleluya Amen. lize lithizwe ikhiye zivuliwe niyabona kwakhiyiwe khiye nangamaketanga baphuma abantwana bakaNkulunkulu uma sebephumile baphuma bayokusho njengokukhuluma kabani kukaNkulunkulu bahamba bayofundisa bathukuthela abapriest ngiyacela kusifundele leli verse esilidingayo yeah Sebebalethile babamisa emphakathini umpristi omkhulu wababuza wathi saniyala nokuniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama bekani senigcwalise iJerusalema ngezifundiso senu nihlose ukwehlisela igazi lalowo muntu phezu kwethu kepha uPetru nabapostoli baphendula bathi simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu haleluya Amen. uthi uNkulunkulu ngalelizwi uma mzalwane ngithi namhlanje kukhulunywa ngezinto okufanele sibe njani thina singazenzi uthi uNkulunkulu ungalokothi uma usumntwana kaKristu Jesu ulalele abantu uyezwa mzalwane Amen. hayi impela ngeke ke ngikwazi ukuligcina lelizwi ngoba ubaba omdala wala emzini usethe akube ukuthi khulumile ngakho baba umpostoli izolo bazalwane ekhuluma ngo2 Corinthians chapter 6 alibonke igama lenkosi from verse 14 unabudlelwano obu thina sinoKristu ngakho silalela bani uKristu asisalaleli ini abantu shokungathi umamezala ukanile kukhuluma bani abantu angithi kukhuluma abantu laba bathi mganile kukhuluma abantu abathi angenza ukuthi kodwa uKristu sethe angingayenzi mina lento esho umamezala alibonge igama lenkosi ngisho sekukhuluma umfundisi angithi wena mzalwane unoKristu unomoya kaNkulunkulu ngisho sekukhuluma umfundisi esekhuluma into khona umuntu umzalwane oke wangikhulumela wafakaza into eyisimanga angisazi ukuthi izwi langalephi isonto esithumele egroupini wathi yey yazi lelizwe olukhulu uNkulunkulu alikhulumile lapho eBrenton oThongati wathi izolo ubese enkonzweni yabo usho ukuthi ke enkonzweni yabo kuno kodwa nje ke kuze kuyofika koprofessor angazi noma khona ngaphezulu kwaprofessor ikhundla angazi noma ash ihlophe ngiyaxolisa nkosi yami angikwazi ukuchaza kodwa lezo ikhulu ezinkulu uthi ke sakhuluma ke isikhulu phambi kwabo babazalwane ukhona ekhaya lezwe sinaye futhi egroupini la kodwa kwelinye ibandla uthi ke wakhuluma isikhulu esikhulu uthi savele sakhuluma into
uthi yena ufisa ngoba usekhaya lezi yena ufisa ukungena ngaphansi kwetafula ukuthi nasi sikhuluma into engekho ezwini izwi liyayiphika lento isikhulu kodwa isikhulu sithini isikhulu ayenzeke lonto ibandla liyenze lonto kodwa izwi likaNkulunkulu angizwisho izwi likaNkulunkulu liyayiphika lonto alibonge igama lenkosi kodwa namhlanje uzothi uNkulunkulu kimi nawe asicophelele ukuthi uKristu okithi simuzwe mayekhuluma nathi so that amazwi abantu ngisho noma ngabe sekhuluma isikhulu sebandla kodwa thina singahambi ngamazwi abantu sihambe ngamazwi kabani kaNkulunkulu kuyezwakala kancane ngoba phela sizokhuluma isikhulu sikhona la phakathi ebandleni sikhuluma kubani sikhuluma kimi kodwa into enhle ukuthi sizokhuluma isikhulu uzokhuluma noKristu alibonge igama lenkosi uKristu ezonzana ezongahlukanisela lento ekhulunywa isikhulu sami sasebandleni sobe kungekhona ungahloniphi bazalwane ngoba uSathane ubuya sidime asikhohlise ngokuthi athi hayi phela izwi lenkosi lithe hloniphani alibonge igama lenkosi laba bantu laba izikhulu zabo laba abapostoli lezi ezayibabophile kodwa bathini ke manje bathi thina asikwazi ukulalela izwi lenu zikhulu zethu sizolalela bani uNkulunkulu haleluya sicophelele bazalwane asicophelele kuningi ngicela ukugcina la uyazi uNkulunkulu kodwa ke ngingaka gcine sengishilo izinto ekufanele mina nawe mzalwane sizenze alibonge igama lenkosi ngesikhathi siya kokhuleka njoba ngithe 1 asamukela uJesu uze sikwazi ukucophelela ukuqiniseka ngokubizwa nokukhethwa kwethu ukuze singakhubeki asamukela uJesu 2 asivumi izono zethu sizivume sizilahle ungavumi for the sake ukuthi ngenzela lo engivuma kuye khona phela umuntu owenzayo athi sengenzela ukuthi ngiyangibona ukuthi nami ngiyayivuma izono kodwa uthola ukuthi uyivuma lento 2 or 3 days futhi usubuyela kuyo ufana nongayivumile ngoba ungavumi kulomuntu omenzelayo wena uvuma kuNkulunkulu lisho njalo izwi lenkosi Joshua 7:19 haleluya 3 khuleka mzalwane noma isiphi isimo sesifundisiwe noma isiphi isimo singenele kwi-fasting ngisho into usho njalo ubaba umpostoli izolo wathi ngisho into ekwehlulayo alibonge igama lenkosi ingenele kwi-fasting ukukhulu noma ngabe bayakwehlula ke laba bantu bomndeni wakho amazwi abo uyawalalela uthi sunqumile ukuthi hayi ke ngeke ngiphinde ngiyenze into eshiwo ubaba noma ngeke ngiphinde ngiyenze into eshiwo uma ngoba iphambene nomyalo kaNkulunkulu uyayibona futhi usuyilalela usuyayenza uyazi ukuthi ufuna ukuphuma yana kuNkulunkulu uyokhuleka uNkulunkulu kuye wasihlomisa ngicela siye ku-Ezekiel chapter 11 sizofunda verse 19 ithiphu yini leno yoyikhulekela uNkulunkulu angeka lenze iphuthu uNkulunkulu angakunikezi yona sewuyikhulekelile eyibangcela uyasithanda uNkulunkulu alibonge igama lenkosi yazi ngilifundile lelizwe ngalifunda ngaphinde ngalifunda athi uNkulunkulu besikwenzeleni ukuthi usithande kangaka kule break lesothongayo ukuthi ke eseshilo uNkulunkulu ukuthi asikhuleke singene kwe-fasting uzoya mhlambe omunye umuntu uzothi mina sengake ngayingenela lento kwi-fasting ngayingenela 21 days ngayingenela 14 days 7 days sengayingenela lento mina kwi-fasting u-40 days kodwa still hayi ngisayibona lokhu ibuye uzosinika ithiphu uNkulunkulu namhlanje ukuthi yini le ake siqale sikhulekele ini ngicela ufunda verse 9
Ngiyakubanika inhliziyo ibenye. Ngibeke umoya omusha phakathi kwabo. Ngikhiphe inhliziyo yetshe enyameni yabo. Ngibanike inhliziyo yenyama. Usile mzalwane. Amen. Usile mzalwane. Amen. Yini lena esiyoyikhulekela nawe uNkulunkulu. Siyokhulekela ukuthi uNkulunkulu ngicela unginikeze inhliziyo enjani enye. Ngoba le sengikhulekile ngibuya u40 days umbona nje Nkosi. Ngikhulekela lento. Kodwa nathi manje ngiyayibona imla phambi kwami. Ngibuya ku21 days Nkosi ngithi ngicela ungixazulule lenki kodwa nansi ayixazululeki. Ake siye uNkulunkulu asinikeze inhliziyo. Yazi bazalwane angazi ingakho ngithi uNkulunkulu uyisimanga. Ngoba uvele wayichaza ubaba wayiqeda lento izolo. Leli verse nje wayichaza wayiqeda akalifundanga kodwa uvele wayichaza wayiqeda ngendlela nami uNkulunkulu abelambule ngayo. Ukuthi inhliziyo iphethe ini? Iphethe ingqondo yami. Iyinjini yengqondo yami. Ingqondo yami ayikwazi ukubona ukuthi lento engiyibambe ngesandla iyiphutha. Kodwa ake ngihambe uthi uDavide kwiHubo 51 verse 11 dala kimi Nkosi inhliziyo enjani ehlanzekileyo. Ungiphi inhliziyo entsha. Ake siyokhuleka kuNkulunkulu ukuthi mina nginenhliziyo elikhuni. Selikhulunyiwe izwi. Kufanele ngabe kade ngayiyeka lento kodwa ayiyekeki. Mina nginenkinga ngiyakhuleka kodwa kungathi uNkulunkulu akangizwa ngoba le nkinga kufanele ngabe kade yaxazululeka ayixazululeka. Ake siye kuNkulunkulu siyocela inhliziyo entsha ngoba uma senginika inhliziyo entsha uzobe senginike nengqondo, enginike nezindlebe, enginike okukamoya. Amen. Ngiyangizwa bazalwane. Amen. Uma ngiye kuNkulunkulu ngiyocela ingqondo kamoya. Alibonke igama lenkosi. Ngiyocela izindlebe zani zakamoya zokumuzwa umoya ongcwele mayikhuluma. Ngiyocela ini amehlo kamoya. Uma ngicela inhliziyo entsha ngizonikwa zonke lezi zinto zakamoya. Ngisho umlomo wakamoya nginenkinga. Ngiyazama impela ngiphume ekhaya ngiye esikoleni ngithi nje namhlanje angifuni ukukhuluma noma ikanjani. Ngenxa yokuthi inhliziyo entsha enomoya kamoya anginikeziwe ngiyoyithuka sengiphakathi ezindabeni engangidingi. Sengiyiphendula. Sengibuza. Khona izinto ongadingi uyibuze mzalwane. Alibonke igama lenkosi. Uma uhlobo lomuntu olucophelela ukubizwa nokukhetha. Khona izinto ongafanele uyikhulume. Uyazi umthetho wazo bese ifikile phambi kwakho abebeyixoxa bebekhona la. Futhi mhlambe mina ngiyayazi le ndaba. Bona basabuzana. Hayi bokwenzeke kanjani ukuthi hayi cha hayi impela yazi abantu wenze kabi bekungafanele enze kanje. Mina ngiyazi ukuthi ayenzekanga njengoba besho. Kodwa uma ngiphiwe ngicela inhliziyo kamoya uzothi ingqondo kamoya ungayiphendulike le. Yayazi impela uke wayizwa kodwa musu ukuyiphendula le ngoba ayizukwakha ayizukukhulisa akho lutho nje zokusiza ngalo ungayiphendula. Alibonke igama lenkosi. Uthi uNkulunkulu masifuna ukucophelela ukubizwa nokukhethwa kwethu asihambe siyocela inhliziyo kamoya. Suke wakwenza yini mzalwane zonke lezi zinto ezintathu ezibaliwe. Ukwamukela inkosi uJesu, ukuvuma izono zakho, ukuya emkhosini, ungene kwi-fasting, ukhulekela nje ucela inhliziyo entsha. Hayi ngoba ungenayo inhliziyo. So inhliziyo noma injini yakho konke nje uzozwakala usucabanga spiritually. Indlebe zakho sezizwa izinto zakamoya. Alibonke igama lenkosi. Amen.
amehlo akho esebuka into makuyinto yezwe yazi uyibuke nje lento bathi bethu abantu kwakuhle uvela ungaboni buhle wena alibonke igama lenkosi ngani ngoba wena uyeka uNkulunkulu wayocela inhliziyo entsha and uNkulunkulu alenze iphutha umuntu mayecela inhliziyo kamoya uNkulunkulu uyamnikeza ayikhiphe leyetshe engakwazi ukuzwa umoya kaNkulunkulu ukhuluma engakwazi ukubona izinto zakamoya engakwazi ukukhuluma ngendlela ehlelekile nomusa engakwazi ukucabanga ayikhiphe uNkulunkulu ayidala kacekude lapha yana. Hallelujah. Amen. Bazalwane, uNkulunkulu uzothi namhlanje sicophelele. Ake ngiyobuka nje ngisho izinto engizenza endlini. Angiyobuka nje ngisho izinto engizicabangayo. ngoLwesine umama umpostoli usifundise ngemidlinzo. Ngilalelile bazalwane. Ngilalelile ngalalela ngathi yazi ngufakazi walento ekhulunywa umama umpostoli ukuthi uNkulunkulu uyayibona imidlinzo futhi akhulume ngayo. Alibonke igama lenkosi. Sengiphetha nje ukufakaza ukuthi mzalwane siyokhuleka nawe sikhulekela ngisho ukuthi uNkulunkulu nje mayesipha inhliziyo kamoya sikhulekela nje ngisho ukuthi uNkulunkulu nje asize ngisho imidlinzo yethu ngoba uthi umama umpostoli kuyenzeka umuntu akhuluma into ungakhulumi ngomlomo kodwa uyikhulume ngemidlinzo. Alibonke igama lenkosi. Ngimxoxele nje kafishane ukufakaza lokho bazalwane. Ngikhule mina ngikhulele ebandleni lomthetho ebelistrict futhi ebeliphila ngobungcwele. Ngicela ukusho lokho. Hayi beliphila ngobungcwele. Ngikhula nje ngiseyintombazanyana and uNkulunkulu wayekhuluma futhi wayengadileyike uNkulunkulu wayekhuluma nje exactly nje. So kwakunogogo ke owayeumphathi wabantu abasha. Sihleli ke bazalwane kwakuyinkonzo thizeni wakade kunenkonzo emini kuzoba nenkonzo futhi ebusuku. So ke yaphuma ke le yasemini sesihleli ke sekufika umunye umfowethu owayekholwa sashona owayekholwa bazalwane yabo iBhayibheli wayelithanda. Hayi ke sasihleli ke lapha siyaxoxa. Alibonke igama lenkosi. Futhi azikho izinto sasixoxa sasixoxa ngezwi nje naye. Sixoxa ngezwi hayi ngedwa nabanye abasha. Mina ke alibonke igama lenkosi. Mina bese ngiyacabanga mina hayi ngaye. Alibonke igama lenkosi. Mina ngicabanga ukuthi engathi uNkulunkulu angangisiza uma mina kufika isikhathi sokuthi ngishade ngithole umuntu okholwa njengalo mfowethu. Niyezwa bazalwane. Ngicabanga wawumubi nomcabango wami. Wawumuhle kabi. Kwangakazi usondela nje kodwa nje siyaxoxa nje ngenxa mina yokuthanda uNkulunkulu sengicabanga kanjalo. Hayi ke zihambe ikhathi. Uma kungenwe nje enkonzweni ngiqala iculo mina. Ngiyalikhumbula lonke icule ngalicaqala. Ngiqala iculo mina. Hayi ngilishikisha iculo impela kuzwakala ukuthi liyavuma. Mangiliqeda avela ugogo lo mkhokela athi lo mntwana nje oqeda iculo kufuneka yohlambuluka. Khona into esenhlizweni. Sengicule kahlangaba. Sengicule impela kwashikisheka phansi impela wonke umuntu wanyakaza impela. Sengicule kahle kusafuna ngikhonisane ngifuna ngesivuma. Ngacabanga sengenzeni. Hayi umkhulu umholi webandla wathi hayi ke usekhulumile uNkulunkulu mthathe emkhokheli. Phakathi kwabazalwane kuhleziwe kanje bazalwane. Ngifakaza izwi umama umpostoli akhulume ngalo ngoLwesine. Hayi ke uNkulunkulu angisize bazalwane. Uyabona ngesikhathi sekuthiwa sengiphuma. Inkosi yami ngiyacela ungisize sengitheni ngonene. Avela uNkulunkulu angitshela lo yamdlinzo othe wena sengathi uNkulunkulu angakusiza. Usuwonile. Hallelujah. Ngathi mangihlala phansi ngavuma ukuthi awunkosi
ngiyacela uNkulunkulu angithethelele ngidlinze kanje washo futhi naye umama Mkhokhe cha khona ubungahlinzi kabi ngoba ubungasho wena ukuthi sengathi ngaba uye lo wena ubudlinza ukuthi ufisa uNkulunkulu uma ekunikeza umshado akunikeza umuntu okholwa njengaye lo mfowethu okholwa hayi ukuthi ufuna yena alibonge igama lenkonzo. So uma ethi uNkulunkulu ku-Ezekiel chapter 11 verse 19 asihambe sikhulekele ukuthi asinike inhliziyo ehlanzekile ngoba even imidlinzo yethu izoba njani izoba mihle kuye uNkulunkulu asizudlinza into azobe sesibuka yena asibuka usesonile. Haleluya. Amen. Siyabonga ke uNkulunkulu basalwane. Ngizocela ukuba siguqe sikhuleke siphinde sicele umphathi wohlelo asiqalele leli culo asikhulekele izwi bazalwane masiqeda asihlabelelele iculo hlengiwe oyeke intokozo kuthanda khona leli vesi elithi ngiyazi ikhona imiqhele ebekelwa abangcwele. Uma konke lokhu uNkulunkulu akhuluma kithi bangcwele sikuthatha sikwenze sihambe siyozahlukanisa nabantu bobufebe nezithombe sihambe zonke lezi zinto athi singazenzi ngempela siyiqothulule sihambe siyozama alibonge igama lenkosi ukwenza okuhle bangcwele ikhona lemqhele esibekelwe yona ekhaya ezolweni. Haleluya. Ikhona lemqhele ngizocela sicule nje le chorus ethi ngineculo. Haleluya. Laluthando ichorus nje yakhona yodwa kanye bese sicela umphathi wohlelo asikhulekele egameni lenkosi uJesu. Ineculo laluthando Sukhulumile ngezwi lakho Nkosi, sibonile ukuba kufanele ukhulume kanje phezu kwezimpilo zethu. Siyacela ukuba usiphe ngabanye Nkosi ukuba silikhumbule izwi lakho singalikhohlwa ezindaweni esihamba kuzo uNkulunkulu wethu ukuthi usushilo ngezwi lakho ukuthi thina uNkulunkulu siluhlanga oluphethiweyo uNkulunkulu wethu ongcwele asizukwenza njengokwenza kwazo zonke izizwe esiphila phakathi kwazo. Asizukulalela ukukhuluma kwabantu, asizukulalela ukukhuluma kwezikhulu, kodwa siyolalela kuphela ukukhuluma kwakho wena okukhulumayo umuntu nomuntu enhlizweni yakhe. Nkosi engcwele siyacela ukuba sikubambe bese siyakwenza singaduki Nkosi endleleni uNkulunkulu wethu ngoba uma sihamba ngokwentando yethu Nkosi namandla siyaduka. Siyacela ukuthi wena ube inkosi yethu ubuse izimpilo zethu. Sesizwile baba wethu ongcwele ukuthi uma ingekho inkosi abantu bahamba njengalokho okuhle emehlweni abo, kodwa siyazi ukuthi okuhle emehlweni omuntu kuphambene. uNkulunkulu wethu ongcwele nawakho amehlo siyacela ukuba sitholisele izimpilo zethu sinikele konke okwethu kuwe sizidele Nkosi yamakhosi ngoba lesi sikhathi esisiphilayo Nkosi usushilo wathi sincane kunalesi sikhathi uNkulunkulu osibekele sona sokuba sibuse ingunaphakade, kodwa uma sikhetha ukubusa manje siyohlupheka ingunaphakade. uNkulunkulu wethu ongcwele siyacela iba nathi-ke ngabanye uba Nkosi izwi lakho silibambisise uNkulunkulu wethu olungileyo size kuwe sizikhalele kuwe ukuba singahambi ebumnyameni kodwa sihambe ekukhanyeni kwakho. uNkulunkulu siyabonga siyakudumisa uNkulunkulu wethu ngakho konke osenzela khona kanti udumo kulungu lwakho nangaso lesi sikhathi ngoJesu Kristu Nkosi yethu manje naphakade. Amen. Noma siqalile nje kuculo. Oh ngiyacela uzozala thatha isibusiso.
Musa wenkosi yethu Jesu Kristu, uthando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwane bukaMoya oNgcwele makube nathi sonke izibuyi inkosi yethu Jesu Kristu izolanda ibandla layo emhlabeni. Amen. Asihambe sibe nokuthula. uJesu Kristu uyinkosi. Hlengiwe limnandi lelizwi, hlengiwe ngegazi lemfana, hlengiwe Musa noThana, yenziwe sengaba umntwana. Imkhongolo uJesu